Imbuzi embili, cela inkomo embili, imbuzi embili, yiso. Uthole ngoba kanali angazi baba mhlawumbe ufonela ngicela inkomo embili, imbuzi embili, ngicela inkomo embili. Ngeke ningithwanisele uhulumeni, ningithwanisele umnyango, ngidlo 190,000 mina kimi ungangeni ngisho isenti. Nenza mina ngibhizi ngilungisa incwadi zama-security zikaphansi, nina ngapha semvula ama-security. Angithi yeba ngizokushaya. Lalela ngimanje izongibuza ngineminyaka ngizoyitshela ngino-60 bani izongigqoka phezu zokuba ngikushaya uNkulunkulu. Usuzongiphuphile nidla impahla zabantu, nidla yonke into. Ngathi sikulindile, ngathi ungayiphakamisi, ngathi sebenzela isizwe, usebenzele uhulumeni, ungasebenzeli iqembu. Usifakalela udaba luthi losiphinde wena njani. Uxolisana njani. Njengoba nini emludeni napa abantu abadla impahla zabantu emludeni. Hayi lesi sikephe. Uzokhipha inkomo embili imbuzi embili. Uzokhipha inkomo embili imbuzi embili. Oh, manager. Uzokhipha inkomo embili imbuzi embili. Ayacela. Bambela umnini. Uzokhipha inkomo embili imbuzi embili. Lalela baba. Yabona umuntu mayenze nje. Ubaba lo duma kude la afika zehlisa khona isithunzi. Umuntu lahlekelwe izimbuzi sobhadala kuduma ukuthi ayithengise. Umuntu lahlekelwe izimbuzi kukhopha kuduma kuduma ukuthi ayithengise. Ufuna ukufaka amazabazaba manje. Khona ngishenkunzi abafanyana. Lalela lenkunzi leyo wena khuluma egaraji. Egamani. Wangitshela mina. Lalela ngicela uNkulunkulu isome sobheka. Amawukusema ngithi ayakhona. Awufuni ukuthi ayichaza wathi yebo akhona. Uma ngingakathi ngizofuna ngishayela abafuthi mabe ngayikhokhi lezi inkomo. Yilezi inkomo yijele. Abantu bawuphatha ngoma bose baqonda. Cela ukukhipha lo daba. Asitshonke esikebheni lapha abafaka ukugaba. Yes. Besisa ngoma ngeyi-12 zikaJanuwari. Sasibiza yonke inhlobo umphathi station inkosi yayikhona. Iy'nduna zakhona zakhukhumala zathi sibona kuyanokuzwana salonke isikebhe kuloshemele. Yasukuma inkosi yathi ongafuna isikebhe akayi. Yathi iyayiphatha AK. Napa lona kungigwaza umkhosi ngumvashele kusala yabe ngoma. uNkulunkulu uyokuphenya indlela zakho uma ungihloniphile wakwazi ukuthola isijezu wahlawula. Uzokhetha ukuthi siyabulala uyakhokha. Uzokhetha ukuthi siyabulala ngeke inkomo nidumule nifake ecourtroom nambe niyoyisaha nithwala imbuzi eziwu-10 niyithengiselane bese lithi kuzole kuthiwa mina thathani wonke amaluba ndani uqobo nambe niyophatha ngoma. Angithi awusatshelwa lutho nangu shemele niyezwa na wena njena nje waphela nje mina rasta ngilibiza ngesela mina nobhala nje namo seyirasta nje ngabo ngilibiza ngesela. Uyafuna ukubela phambi kwesikephe, uyafuna ukubela phambi kwesikephe, uyafuna vele nje mani banje ukuthi wena ngamasela. Lalela baba. Ngiyabona ingane uma uyitshela umthetho la ibeka izilwayo akusuka umuzi loyo. Uthemba ngaze ngilale mfazi wami. Tshelani umuntu uma izomangala isikephe noma ngabe uzojoyina mina ngizobe ngakuchaza. Uzojoyina into esithi special. Akeze le case now. Uthe omnye umfowethu ezenza umbhamala. Akazi case kambe yatholakala inkomanyana. Nawo unobhala wami angazi wami. Uthi tholakala laphi case now. Why not case now? Yeah, that's fine. Fuck that. Nami uthe nami mfowethu ubuza phambi
itholakala case number. Wala manyana. Case number itholakala police station. Isikebe asiqabene namaphoyisa. Isikebe futhi azange sisho ukuthi abantu abangahlonipha amakhosi abo. Angisho ngoba kukhona inkosi ngakhipha incwadi zami lapha. Hloniphani amakhosi enu. Inkosi ayisuthi mayibiza umhlangano. Nesikebe sibiza umhlangano. Induna ibiza umhlangano. Nesikebe akushiyani ikhathi ukuthi siyongena kowenduna masishayisa ngo2 sesiya kowesikebe phansi kwesihlalo. Isikebe asiqabene neinduna, asiqabene namakhosi kungahlonishwa amakhosi. Kuyenzeka nje mawuzele bafowethu sikhulumeni iqiniso. Inkosi ekhethe endaweni yawo ningezwani ikhabazeli ingashayisana. Awuthi yabona. Kodwa wahamba utshela abantu ukuthi angizwani nenkosi. Ningathi ke mina ngiyapretenda ngoba kuzo zonke induna zakhe. Yebo nje ukuthi inkosi yamaqhunga bayithinda nje. Ubekeleke nokugebengu babo. Malini ama security ayibhadala ku? Abhadala kubana ama security amabhunu la. Abhadala kubana amabhunu. Abhadala kubani amabhunu. Kuyakhawuthi kabani? Ya. Ubani okunika igunya? Ubani okunika igunya? Ngifuna nje impendulo eqondile. Ubani okunika igunya? Uba unyazane nodwa njengoba lekanje. Lalelani ke bathi uthi bagunyazane bodwa. I-bank balance esitepithini. Njengamanje ingaphansi kwa-2000. I-bank balance esitepithini. Angiyazi ifike eqondile. Yeah. Trash. Into makude lonke. It's in the balance, trash. Wathi akafundile, bamnika imali baphinde bayile. Lalelani niyaphazamisa. Uma mfowethu ikhali sokhela laba abahambayo ukutaba. Ngizocela asizokuphikisana nohlelo lukahulumeni. Uhulumeni mayinithathile futhi wanivalele ukungisizile kuse-E. Anibophe kuyohlukaniseleka phambili ukuthi ubani oright ubani wrong. Ngicela kusuka namhlanje ngicela ikomiti futhi report nonke iy'nkinga ozodibana nazo ngiyocela ukuthi ungazisi abasizona iy'nkinga. Mina ukube nje angihlonipha amaphoyisa noma kuNdlovu nomnyango nabe ngikhwebula nje ngenduku phela. Ngoba umuntu mayengashaya uyahlupha Kakhulu. especially thina abantu abamnyama uma ngabe nje induku ungeze ukuyithola. Ekhona nisebenza ngey'gebengu. Isigebengu sijabuliswa ukungena ebhenini siyoboshwa. Uyezwa siphume sibuye sihluphe. Uyezwa aqeda athi umuntu uzokushanga ubhayilele. Uyezwa kusho isigebengu. Induku iyona eqondisayo. Uyabona nje nina nidinga induku. Ilabo baba ababili esibasusa laba seMpumalanga badinga induku. Yini nidinga induku? Kodwa nazi ukuthi ngizolithola ithuba. Nasi. Ngizolithola ithuba bawusuka laba uni ngizolibamba. Suka namhlanje. Hambani nemphakathini wesikebe nifeni utshele ngizohlela umhlangano ngizohlela nami umhlangano. Ibili kube ngeke. Asikhulumi ngokhulunywa amaphoyisa wenza umnyaka umsebenzi wawo kuphela. Nginitshelile ngathi alikho icala mawuhlala ozosebenza ngaphandle kwecase number. Akekho umuntu okufanele umshaye ekhanda. Hluka kanjani usifake ey'nkingeni bantu besikebe ake nenze Asenyaweni. ngendlela. Akekho umuntu okufanele thule ngisesihlahleni washaya inyawo awunqunye umlenze. Yes. Abantu abenza lo mkhuba leyo ilabo esingenabo la enhlanganweni. Hlale sisho sithi nge-23 kaDisemba siyahlangana. Sishumayela yona le nkulumo. Nge-15 or nge-16 kuhlukana iholy duty linini. NgikaJuni siyahlangana. Sisuke sizonikhuza kulo nto leyo. Ngicela nambe nohlala phansi. Sela bezosayina laba abathathu laba nobhala. Inkomo Bakuba kude laba abakhulu. Amandla! Amandla!
Xolo kancane. Amandla abantu sayile bafuna abantu sayile. Amandla. Angixolise ngithe mangiqala inkulumo ngathi mina asidingi abaholi okungafanele ukuthi babe abaholi besigele. Bakundlovu undunankulu ubeze kulamadoda njengoba ubekade nje eshiye elokhunjaneni elikhohliwe ngesikebe. Nanga amadoda eNewdeni umsinga kuyoshona elokhunjaneni amoshe exova igama lesikebe. Ngicela niphenduke nibhekele abantu bami. Phendukani nibhekele. Akusikhona ukuthi isikebe siney'nhloso ezimbi. Zwana nje umuntu uma ethi ulahlekelwe izimbuzi untshontshelwe bese libhadale balibambe bonisela libhadale bathathe izinto bazidle bona. Ayisayi kulo mndeni lo kufanele okuyena ohlukumezile. Bamanye bapha abasengoma. Bakho. Shaka. Sonde. Shaka. Bethu amali njalo shaka. Akakwazi ukusabela uma usamali. Asakhulumini bafowethu asilalele. Babushaka. Ngiyaphila baba. Ngiyaphila. Uqhelelene kangana lo baba? Hayi sisondelene. Nisondelene. Yebo, sisengolo bangale emacweni emini. Nginokuthi angakwazi kangako. Yebo. Sidinga umholi. Nazi ukuthi kusasa mhlawumbe uNkulunkulu uyosikhumbula. Thina esifuna ukudayisa. Lokho kwashiwa ubaba. Nazi ukuthi ngelinye ilanga umholi uyoqhamuka kwenye indawo. Kodwa inhloso yethu ukuthi kungadlalwa ngabantu. Yebo. Ake nisixolele baholi besikebe yini okufanele ngabe niqonda kahle hlele inqubomgomo yenhlangano. Kodwa manje yini enibeka indlela phambili. Kukhona nje oshemene ngibabuka ngisho ugqoka. Uyambona nje omunye usazosinikeza inkinga. Uhluleka nje ukuthi ngisuka nje ezweni elikude noma impahla zindala kodwa mangi ayinini. Yes. Ngakami ikhanda ngamuhle ngizobukeka la ngiyakhona. Babushaka. Angazi ekomidini lakho. Babuthelezi. Ngizokunikeza le yakho. Cha ngeke bamhlule bamana babuthelezi naye ngathi angimazi ngamsechama njalo noma yini. Bamanani ngifisa ukuthi ushange akangenelele akungadlalwa ngesikebe. Ngicela ukungenelele bekuhlala lezizwe labo baba. Futhi asikwazi bamanyathi. Ukumgcina umuntu okwazi ukudla 100 and something. Bangala abantu bakhohlakele bonke. Asikwazi ukubagcina abafuthu siyobe siyayibulala inhlangano. Ene nginalo ilungelo lokuthi kusuka namhlanje baphume enhlanganweni. Yebo. Ngiyavuma mina. Lalelani. Bazokhokha bamanani. Kodwa kusuka namhlanje asikwazi ukubabiza njengabaholi benhlangano. Basibale ehlazweni. Ake kubuyelwe eNewdeni ke koqala phansi umphakathi wakho ukuyikhethela abantu obathembayo. Nikhumbule ukuthi thina asisuki la CMC ngasibe sithi nangu Shemene. Kuba umphakathi osibizayo ufika ukuthi nangu umuntu esimethembayo. Namhlanje bese sithola amahlaza nje. Bawuthelezi. Ngicela ukudiliza bonke lobuholi. Namhlanje angifuni impela kuthelezi ukuzwe uyishintshe sixoxe siphikisane. Bonke lobuholi abuphume bukohlakele sisazongena einkingeni ngesikele. Akuphikisi la. Bakholwa 100% emhlabeni. Yabonga Shemene. Umbono wami na. Abantu lapha bahluphekile amalunga lapha. Kudliwe into zabo. Umbono wami
Impilo zakhona zothi uyebo noma uwe ukuthi abafuna abasahamba nesikebe lapha bayengome. Siyabonga ngicela Abakwazi ngoba bengakhokhi. Sanibonani mabasomisa. asihlaleleni bafowethu asihlaleleni singakhulumi. Yingakho ngakho emhlanganweni lapha. Ngolesine. Ngicela ngithathele ngomthetho. Amalunga lapha ayakhala abasebenzi bayadla zontshela kunamabhunu laphana afuna amalunga esitefe ukuba azosebenza. Ubaba lo wathatha 64,000 emabhunwini. Laba abasebenza yangena kwi-account yakhe. Laba basebenza ubaholela uyena 109,000. ingene kwi-account yakhe. Bahola malini laba bantu ngenyanga? Basho 6,000 esala ishonami. Sebenethenda ubaba lolu unethenda lesikebe emabhulweni. Wangamkheli lapha kuyadliwa. Bake baphuma beyofuna impahla ey'ntshontshiweyo bayithola kodwa akekho umninizo kulabo balahlekelwe. Kuba ngizodlula kwatholi labo esihamba nabo sicela upetrol bajika lapha bajayiselana bodwa. Akunjalo baba? Akunjalo? Kunjalo? Inye ndanibiza malini? Namandla bakhokheli. Bajayiselana bodwa kodwa kukhona umuntu owantshontshellwa. Ukuthi lokho ngoba amandla awekho umnini ukuba simhlephulele ngoba wantshontshelwa ubambe nabo bayidlela bona. Imikhuba yasemyudeni. Kube khona inkomo abayilandile. Bathi utshani benkosi. Lapha sithi umayifikele. Lapha kuthiwa utshani benkosi. Le nkomo bayibulala. Laba babehambile. Abayilethe enhlanganweni njengoba niyilapha nje. Abezi nakho enhlanganweni bayihlinzela. Baqasha lamakhaza ahamba ngamasondo bayifaka phakathi bahamba bosika babelana bodwa. Lalelana lokho ngikhulumayo ngamfoneli yami niyakuzwa. Angifoni naba ngibafoneli ngiyabatshela. Amalunga alapha ayakhala. Omama bafelokazi basuthi bona. Bekusihlalo lo baba lona nje inkunzi yomshikashika. Angisebenzi ngalokho. Leyenza lento yakho unazi inkomo. Akanankomo kokuqala. Ngiyambuzeni unazi inkomo. Akanazo. Kahle. Amandla. Ngicela nje noma umkhize ngoba umntwana evan bafowethu baba ngilandela ukudla kwamanyathi abafa abantu bazobawusushukwe ngiyacelela. Ngiyaxoxa shefu. Uxolisa ngazo. No. Iwakhulukazi nje. Ubaba lo ikakhulukazi nawe uyasebenza baba umlungu ethi ngoba uzo-offer uzoshaya abantu lapha athi hayi ngizomthola umuntu wenhlangano amthole athi ufuna abantu abana azobaqasha agijime usihlalo sekuyinanga